Ngisacela ukubingelela ngoma nguThobane sakho siphola ngonyezi ezinye siphola ngamathambo. Cela ukuveza nanti ibhodlela. Ibhodlela leli, ibhodlela lenhlahla. Ibhodlela leli elivula inhlahla umuntu evalekile. Uzothola ukuthi wena dugembula. Uzothola ukuthi wena ubunenhlahla nje yemali, abantu bekupha imali. Emsebenzini ubunenhlahla nje yemali ukuthi umlungu akupha imali noma kuthande. Thola nanti ke ibhodlela uvusa inhlahla yakho ngoba okunye kuyenzeka ukuthi adugembula noma ubudlala imidlalo uwina utshela abantu bakuvala. Thola nanti ke ibhodlela lenhlahla ukuthi inhlahla yakho ibuyele esimeni, ukuthi inhlahla yakho ivuleke. Leli bhodlela ke liyinhlahla yedlozi, inhlahla lithatha kuphi edlozini. Ibhodlela leli elinamandla kakhulu kuphi enhlahleni. Ma kunenhlahla yakhe evaliwe, uma ukuthi wena uzothola ukuthi njengoba ngisho ukuthi wena ekade ugembula, ukugembula kwakho uhamba uxoxa ungasabheki nokuthi uxoxela abantu, bakuvala manje awusakhona ukuwina. Thola nanti ibhodlela uvula inhlahla yakho, into zakho zivuleke. Nenhlahla yomsebenzi la, inhlahla nje into edinga inhlahla. Thola nanti ibhodlela. Le bhodlela leli lizokusiza kakhulu leli. Ibhodlela elinamandla kakhulu enhlahleni. Noma thola ukuthi wena ibhizinisi lakho belihamba kahle. Manje alisahambi kahle. Nesimo sokuthi noma khona umuntu wafika wathatha imali wayiphendula noma kwaba nezinto akwenza zona wena. Thola nanti ibhodlela. Ngizokutshela ukuthi lenzeni ivuleke inhlahla yakho, liqhubeke ibhizinisi, iqhubeke into yakho yenzayo ikhanye ivuleke. Noma kuthiwa la bafase kanjani, bathenga idlozi. Thola nanti ke ibhodlela wena lokukhuluma isidlozi lakho. Ngizokutshela ukuthi lenze njani lebhodlela leli methi yakwazi ukuthi ivuleke inhlahla ngoba okunye kuyenzeka thola ukuthi wena inhlahla yakho bayithenge edlozini, kodwa ukuyithenga kwabo bathenga idlozi baliphendula bayivala inhlahla yakho. Thola nanti ke ibhodlela. Ngizokutshela ukuthi lisebenzise kanjani. Ma inhlahla yakho yathengwa, ngizokutshela ukuthi uthola imali enjani ulenzeni lebhodlela ukuze ikwazi inhlahla yakho ukubuya kuwe. Noma thola ukuthi baye emathuneni bafike bayiphendula inhlahla yakho. Thola nanti ibhodlela. Labantu laba babaphendula bakufulathela, thina sobaphendula bebheke wena. Ananti ibhodlela.